Ngiyabingelela abantwana benkosi. Ngithi ake ngiqhamuke namhlanje nale video kuyo le ndaba yami ngikhuluma ngobuNazaretha. Ngiyafisa bantwana benkosi ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu ezulwini usilindile ukuthi ngomhla kuphela sihlangane naye athokoze ngathi, ngoba senzile kahle la emhlabeni, salandela izimiso zakhe, saze salandela nezimfundiso zezithunywa zakhe azithumileyo emhlabeni kube zosifundisa indlela eya kuyena uNkulunkulu. Ngiye ngisho-ke ukuthi mina noma umuphi umuntu okhonza enye into ongeyena uNkulunkulu, leyo nto leyo ayikhonzayo igama layo lelibizwa ngokuthi siyisithixo, ngoba izithunywa kaNkulunkulu ayithuma emhlabeni uyezithumele ukuthi zizosikhombisa indlela eya kuNkulunkulu, hayi ukuthi siyikhonze. Kakade asikhonzwa isithunywa kodwa kukhonzwa omthumileyo. Ingakho uShembe wayethi uyinceku yenkosi, uyisithunywa noma uyisikhonzi senhlupheko. Kanjalo noJesu njalo wayengakukhohlwa ukuthi mayekhuluma ethi ongithumileyo, ngoba naye wayengayizelanga, ngoba umhlaba ungokaNkulunkulu nokugcwala kwawo, akekho omunye umnikazi wawo ngaphandle kwakhe. Manje-ke uNkulunkulu njengoba emhlabeni wayezama ukwakha izulu elincane ngo-Adamu, kodwa ngenxa yokwenganywa isono nokwenganywa omubi, lelo zulu uNkulunkulu wagcina sephucile lona. Kodwa sesephucile njalo akakhohlwanga ukuthi esithumelela izithunywa zakhe zizosiqondisa endleleni kaNkulunkulu. Ingakho-ke ngithi mina kubalulekile ukuthi ngelwenze lolu chungechunge lokuthi ngikhulume ngobuNazaretha, ngoba iyona nto uNkulunkulu kuphela ayibekayo ukuthi iyona nto ayithandayo kubantu bakhe. Siyazi ukuthi abantu bakaNkulunkulu baningi, kodwa kulabo bantu bakaNkulunkulu khona abaseyikhethela bona, wasethi uyofisa baphile impilo obungcwele kuyimpilo yobuNazaretha. Ngeke ngachaza ngokuthi ubuNazaretha kuyimpilo yokuzehlukanisela uNkulunkulu, kuyimpilo yobungcwele, kuyimpilo yokuzisindisa esonweni. UbuNazaretha-ke lobo. So-ke ingakho ngibone ukuthi kuhle ukuthi sikhulume le ndaba ukuze nesizukulwane siyokwazi ukuthi ngempela ubuNazaretha yini, njengoba sebudungeke kanje. UbuNazaretha sebudungekile kakhulu, awusakwazi ukuhlukanisa ubuNazaretha nezinto zabantu, awusakwazi ukuhlanganisa ubuNazaretha nezinto zesintu, ngoba sebuphendulwe baba yilento sebuyiyona. Sekunabantu abeze ngeenhloso ongeyizo ekaNkulunkulu ebuNazaretheni. Namhlanje-ke bengifisa ukukhuluma abantwana benkosi, noma kulobu ukukhuluma kwami kukuthinta into obungcwele, ukuthi ukwehlukanisa izinto zikaNkulunkulu nezinto zomuntu. Kunezinto ezisetshenziselwa uNkulunkulu kuphela, engasetshenziselwa enye into, okuwukuthi leyo nto mawuke wathi leyo nto leyo ebuNazaretheni, ngikhuluma ngobuNazaretha angazi kwezinye inkolo, kodwa ngikhuluma ngobuNazaretha kuyinkolo engiyaziyo engizalelwe kuyona. Ngazi ukuthi kunezinto oke kuthiwe lezi zinto ekaNkulunkulu, akize ezenye into, awukwazi ukwenza enye into ngazo ngaphandle kokwenzela uNkulunkulu lokho sokukwenza. Ngifisa ngithinte nje indawana yemvunulo. Thina njengamaNazaretha sinento okuthiwa imvunulo. Imvunulo
ukuhloba izinto zokuhloba esesihlobele ngazo uNkulunkulu ngezikhathi zemigidi. Uma kunemigidi siye sithi sisinela uNkulunkulu, siye singasho ukuthi sisinela abakithi. Sisinela uNkulunkulu ngoba nabo abakithi babesinela uNkulunkulu. Awukwazi ukuthi ungasinela omunye umuntu ongazange adala izulu nomhlaba. Sisinela uNkulunkulu kuphela. So ke imvunulo mangabe uthenga imvunulo uyothi lemvunulo yomgidi. Manje uke wathi lemvunulo uthe yomgidi shuthi lemvunulo kaNkulunkulu akuyiyo eyenye into ngaphandle kokwenza izinto zikaNkulunkulu. Leyo mvunulo siyafana nomNazaretha. Kanjalo nomNazaretha uyothi lo mNazaretha kaNkulunkulu sesize sithi ingubo kaNkulunkulu. Sisuke sisho ukuthi leyo nto lo mNazaretha noma leyo ngubo idedicatelwe uNkulunkulu kuphela, hayi enye into. Uma ngabe sengifaka umNazaretha, umuntu seyazi ukuthi okay, sengizokwenza into ethintene noNkulunkulu ngoba le ngubo kaNkulunkulu angikwazi ukuyigqoka mangenza enye into. Bengifisa ukuthi ukwenza isibonelo la. Siyazi ukuthi kunencwadi la lapho khona uBelshazar indodana kaNebukadnezar yenza khona idili yamema abantu ukuthi abeze kulelo dili layo. Kulelo dili layo yabe sithatha izitsha zikaNkulunkulu yayithumba ezathunjwa uyise eJerusalema mhla ethumba abantwana bakwaIsrayeli. Wabe sethatha lezi zitsha edeka ngazo itafula leli ababezodlela kulona bephuzele kulona, elideka ngalezi zitsha zikaNkulunkulu, izitsha zegolide. Siyazi ukuthi izitsha eNazaretheni ziyinto engcwele kakhulu, ziyinto kaNkulunkulu. Azikwazi ukukhishwa nje kalula kanjalo, zikhishelwa ngoba kuyokwenziwa isimayo sikaNkulunkulu. uNebukadnezar wayehlonipha lezi zitsha, engenzi lutho ngazo, eyibekela ukuthi kuyokwenziwa ngazo umsebenzi amhlabe ekhululeka abantwana bakwaIsrayeli bophindela nazo emuva beyokwenza umsebenzi wazo, umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa indodana yakhe yaze edelela lezi zitsha kaNkulunkulu. Ngithe izitsha ezingcwele. Mangithi izitsha ezingcwele ngisho ukuthi izitsha ezibekwe eceleni, zibekelwe nje ukuthi izokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, hayi enye into. Kanjalo ke wayithatha lezi zitsha lomfana wadeka ngazo itafula, baphuza ngazo utshwala, izitsha engakazi zebuthinta utshwala, badla ngazo ingulube, nakho konke okungcolileyo uNkulunkulu okuyisinengi soNkulunkulu. Uthe sadla kanjalo nalezi zitsha wavela lesa sandla sabhala odongeni sathi mene mene tekel ufasting. Umbuso wakho uKaliyo watholakala ulula. Ama-Median nama-Peres azowuthatha umbuso wakho. Waze walanda uDaniel ke, siyazi leyo ndaba ngiqondile ke nathi bengifuna ukwenza isibonelo sezinto ezihlukanisela uNkulunkulu ukuthi azenze omunye umsebenzi ngaphandle komsebenzi kaNkulunkulu. Kwalanda uDaniel kwamchazela lo mbhalo ukuthi usho ukuthini. Usho ukuthi wena umbuso wakho uKaliyo watholakala ulula. Ama-Medi nama-Peres azowuthatha ahlukaniselene ngawo akubulale wena. Wayebufelani umbuso wakho wawuphuculeni, wasebenzisa izinto ezingcwele, wayisebenzisela enye into engehlangene noNkulunkulu. Lento ngisusa ngoba kunabantu la ekukholweni kwaseNazaretha oyothi uma ukhuluma ngokuthi imvunulo ayenze eminye imisebenzi, imvunulo yomgidi. Uyayibona imvunulo yomgidi uthi le mvunulo le ngeke ithenge umuntu ozoyithenga nje ayibeke ebhokisini yolinda ukuthi kuyoze ukuthi ngomkhosi kaShaka noma ngodwendo oluthile ayikhipheke ayovunula ngayo. Imvunulo ibiza kabi. Kulezi insuku nje imvunulo isiyakubiza la ko 30,000.
akekho umuntu ongabuyeli. Khona imvunulo obona le mvunulo yamaNazaretha. Akakwazi nje umuntu angokhipha 15,000 20,000 ethenga amambatha. Nenjobo zakhona uyayibona lezi injobo ezomuntu ogidayo. Zonke izinto zakhona ngisho ibhande leli sebelifaka leli lengwe. Uyubona ukuthi lezi zinto lezi imvunulo le yamaNazaretha. Kodwa uyayibona ivunulwe umuntu owenza into ongeyayo. Mhlawumbe usine izangoma, usine imgidino zangoma noma semkhosini lesintu noma nje ezintweni nje ezingahlangene noNkulunkulu. Uyothi mawukhuluma leyo nto kubantu uthi imvunulo yomgidi ayikwenzi okunye ngoba imvunulo kaNkulunkulu. Ethi uNkulunkulu akaze ayithenga imvunulo. uNkulunkulu akaze ayithenga imvunulo. Mina ngakhipha imali yami ngayothenga le mvunulo. So ke ngingenza noma yini engithandayo ngayo. Manje ke leyo nkulumo enjalo iyadumaza bantwana benkosi, iyaphoxa kakhulu. Iyadumaza, iyaphoxa. Ngoba lo muntu kusho ukuthi la eNazaretheni akazelanga ubungcwele. Kodwa wezela inhloso zakhe. Weza esontweni lesintu. Wayesethenga imvunulo yesintu ngoba usesontweni lesintu. Akazelanga ubungcwele. Okusho ukuthi le mvunulo yakhe ayisebenzise emgidini ayikho ngcwele, akiye kaNkulunkulu. Eyakhe. Shuthi umgidi awugidayo wakhe akiyo kaNkulunkulu. Ngoba ebungcweleni uma ngabe imvunulo yakho uhamba emhlabeni, iyathathwa le mvunulo iyohlanjululwa ngoba imvunulo kaNkulunkulu ukuthi siyabikwa kuNkulunkulu umnikazi wayo uthi akasekho. Usenelungelo lokuyidayisa indlalifa lo muntu. Angayidayisela ngisho umuntu ongakholwa evunulela ngalo evunulela khona. Angayidayisela umuntu owumNazaretha aqhubeke nagide nayenze ama processes enziwayo uma ngabe uthenga imvunulo uthengela uNkulunkulu. Manje lo muntu othi imvunulo yakhe kuchaza ukuthi owokuqala akazange orientatwe ngobuNazaretha ngesikhathi ngobungcwele ngesikhathi efika ezebuNazaretheni. 2 akezelanga ubungcwele esontweni, wayezela ukuthi isonto elisebenzisa izinto elivuna izinto zesintu angisho njalo. Yena wayeseyithatha ngokuthi is a traditional church. UNazaretha is not a traditional church, is religion kaNkulunkulu ayiqhenyayo ngayo, afuna abantu abahamba ngayo babe abantu abangcwele. Babe abantu abazehlukanisile bayehlukanisela uNkulunkulu, hayi enye into. Manje kuyadumaze ukubona umuntu enza lento. Lokhu ngikususa khona ivideo engangayibona la ku TikTok. Umuntu wesifazane evunule ephelele imvunulo yabesilisa. Faka ibheshu, wafaka injobo, wafaka amambatha, wafaka leli bhande lifaka esiswini. Wayesephatha amashoba amabili ezangoma. Uyagida nje lento ayigidayo. Waphuka umoya wami kakhulu. Ngoba lento le ikhombisa ukuthi ayisakhulunywa, ayisashunyayelwa endaweni ofanele ngabe iyashunyayelwa kuzona. Ayishunyayelwa ko-23 ukuthi makhosana imvunulo yomgidi ongenani ithenga ibe amasetha amabili. Kube khona isetho waziyo ukuthi manje kuthiwa kubiza umgidi ngisebenzisa naye isethi. Bese kuba nenye isethi ozowazi ukuthi ke uma ngabe kuyimkhosi noma kunomuntu obolekayo noma umuntu ngoba imvunulo ayibolekisi. Ngoba ngishiboleka umuntu owumNazaretha kunezinto okufanele azenze ngaphambi bayithathe leyo mvunulo. Kodwa nje ukuthi leyo mvunulo nizoyithatha uyibolekise isihlobo sakhe siye emgubheni wesintu. Leyo nto leyo uNkulunkulu akayifuni. Leyo mfundiso uShembe wasiphuca yona wathi imvunulo kaNkulunkulu ayikwenzi okunye ngaphandle kokugidela uNkulunkulu. Ingakho wazi wathi ngisho umNazaretha ngisho ezoyiboleka imvunulo kufanele ayithathe leyo mvunulo akhiphe imali anikeze lo ayiboleka kuyona, angayithathi nje kalula kanjalo nje, ngoba uma ngabe kungenjalo ugidela umnikazi wemvunulo. Manje lento uyibone nakumNazaretha. UmNazaretha ingubo le esiyigqoka esithi ingubo kaNkulunkulu. Usubona ngisho omaskandi begida ngayo.
khona nje ivideo kaKhuzani Mpungose bafaka iMnazaretha abayo amaNazaretha labantu yebo ukuKhuzani uthi uyiNazaretha yena kodwa impawu zobuNazaretha ngiyiboni kuye kodwa ke kulungile kodwa ke khona agida nabo abangiwona amaNazaretha ongathothi mhlambe kwabona ubuNazaretha bayabuzonda babufuna kodwa bagqoka iMnazaretha ngoba ukuthi uMnazaretha akusho ukuthi uzingasontweni idesign uShemba asinika yona wathi uMnazaretha wethu yoba nje design imake yawo uMnazaretha lo awufani nje nengubo yaseSiyoni nengubo yaseMaromeni it's unique ukuthi nje lo uMnazaretha njengoba uthunge kanje uthunge ubuNazaretha uMnazaretha wawungadayiswa noma ikuphi ngeke uthola uMnazaretha ulenge eBria ulengiswa lapho udayisa lapho uMnazaretha wawudayisa emhlanganweni futhi uMnazaretha wawu-order kumuntu owazi ukuthi uyathunga hayi ukuthi wawufika ukuthi nje wesithungiwe wawuya kumuntu omaziyo ukuthi uyathunga ngicela ungithungele uMnazaretha kodwa ke manje sesawushibhisa uMnazaretha usudayisa ngisho koBria usudayisa ngisho phakathi kwezinto Nkosi yami uMnazaretha awubi ingcwele kuphela ngobusugqokiwe once nje wenza idesign le prescribed yamaNazaretha lo mNazaretha usuyingubo engcwele noma usungawufaka phi sekuyothi ufaka uMnazaretha uma ngabe izinto zobungcwele engavikelwa yithina ziyovikelwa ubani fanele kwehla uNkulunkulu ezulwini azoyivikela uNkulunkulu mehle ezulwini suke ehlela uzobhubhisa akehlela uzovikela fanele abhubhise bani funeka abhubhise bani kungani thina uma sithi singamaNazaretha futhi singabantwana bakaNkulunkulu abakhethwa ukuthi bayigugu kuNkulunkulu bamazibulo kaNkulunkulu bayizindlalifa zezulu kodwa kube yithina singayivikeli izinto zobungcwele sithi ayivikele ubani uma singayivikeli thina sithi ayivikele ubani lezi zinto esithi zingcwele iyahlupha lento ngoba njengoba ngithi ayikhulunywa la ifanele ikhulunywe khona lento kufanele ngabe iyakhuzwa abaholi kodwa kubona nje akunandaba nje abanandaba yibona nje mabethola iminikelo nje le elethwe labo bantu ukuthi labo bantu bangcwele noma bekho ngcwele is none of their business manje ubusungazike ukuthi ke manje kanti ubani okufanele akhuze lento ngoba kufanele ame umkhole epulpit ethi izinto ekaNkulunkulu azenze enye into ngaphandle kwalento kaNkulunkulu uNkulunkulu wambulala uNebukadnezar uBelshazari embulala lento usebenzisa izitsha ezingcwele zikaNkulunkulu ukuthi aphuze ngazo enze idili ngazo manje nathi sifisa ukuthi uNkulunkulu ehlezweni enze usibulala lalelana uNkulunkulu onjalo akasekho uNkulunkulu akasabulala umuntu kodwa ubulala umphefumulo wakho ngomhla wokuphela ngomhla nje wokuphela uNkulunkulu umphefumulo wakho uyawubulala uthatha usendaweni yabafileyo wehlulwe yithuna ungavuki ngoba uthathe izinto zobungcwele wadlala ngazo angazi bantwana benkosi ukuthi kufanele kuze kuthiweni kanti funeka sesitshele ubani funeka sesithini ubani ngoba umuntu ongumNazaretha umuntu osethatha isifungo sobungcwele akasenakwenza enye into edumaza uNkulunkulu ngoba naye uqobo lwakhe usengcwele njengale mvunulo engisho njengalo mNazaretha engosho kungani bantwana benkosi kungani sibukisa ngobuNazaretha kungani sishibhisa ubuNazaretha ngalendlela ngithi ubuNazaretha buyigugu kuNkulunkulu buyiyona nkolo yodwa yikhenye uNkulunkulu athi abafuna ukuzehlukanisela mina bakwenza iyona yodwa yikhenye kungani ke thina njengabantu esithi singabantwana baNkulunkulu senza izinto ezidumaza uNkulunkulu kungani ingakho ke namhlanje wonke umuntu nje othanda ukudlala usedlalela ebuNazarethini thina nje sikhule ungeke ukuthi nje weshembe kungenzeke lutho sikhule ungeke nje ukwazi ukumemeza ushembe womemeza ushembe in unique circumstances
in life and death circumstances la ufuna khona kusindisa. Kodwa namhlanje naye nokungebani weshembe. Awushembe uNkulunkulu wami. Nje sekuyinto yokudlala nje. Yini ushibhiswe yithi? Ushibhiswe yithi? Kungani? Umbuzo yilo kungani? Kungabe sekuyiyo inlembewu yalabo amadoda abuya aqhamuka noShembe Ntabazo. Athi wena Shembe ngosuvumile thina sibathathu wena wedwa. Uyothi mawuthi abenze lokhu thina sithi abaphambane nakho. Uyothi mawuthi ababengcwele sithi thina badla ingulube. Siyothi mawuthi imvunulo yakho yomgidi akuyele kuzanibona bethi imvunulo yakho. Akikho lokho. Izitha ikaShembe la ikhona. uShembe wayenezitha. Ngisho sehambile babamkhulu kwafika abantu kwinkosi ilanga bezothi akayeke lento ife ingabe bikho. Lento kayise bazomthatha bona bamse ephesheya yofundela ukuba umfundisi yothi mase ebuye ezoba umongameli wabo. Ngoba bengafuni ubuNazarete bafuna kuphele. Azijabulini lezo zitha na uShembe akayiyona inhlekise ezulwini la ikhona. Kuthiwa buka-ke. Buka ukuthi wawenzani. Kufana namaculo nehlabelelo lezi zamaNazarete. Ihlabelelo incwadi ezihlabelelo isihlabelelo samaNazarete sibhaliwe kuthiwa lezi zihlabelelo zimeselwe ukuhlatshelelwa emikhosini kaNkuluNkulu kuphela. Kodwa usuthola ngisho uMaskandi bedlala ngazo. Usuthola nje ihlabelelo ziguqulwa zihlatshelelwa ngendlela engahlatshelelwa ngazo sekuyizinto nje zokwenza imali. Kungani? Kungani ugqoke ingubo emhlophe uzohlabelela isihlabelelo singekho? Ihlabelelo zamaNazarete zihlabelelo zikaNkulunkulu zehlukanisela ubungcwele. Ukuthi ngazo uyosihlabelela mawenza into engcwele. Uma ugqoka ingubo kaNkulunkulu wenza into kaNkulunkulu uyohlabelela lezi ihlabelelo. Kungani sekuhlatshelele ihlabelelo singazazi zaqa nje ubani esingazazi zaqhamuka? Ngoba uNkulunkulu uShembe wathi lezi ihlabelelo zifike nezingelosi. Ngishishunwazo ohlatshelelwa ngazo. Kwakushunu oqhamuka nezingelosi. Kungani maNazarete? Kungani? Kungani? Kungabe ngempela sekuwukho ukuthi isitha sobuNazarete sesiqhamuka ngaphakathi ezobulala ubuNazarete. Ngaphela njengamanje ayikho into eshiphe nje ubuNazarete. Bushiphe nje nothing, bushiphe nothing. Uma umuntu ebuka umuntu nje omNazarete zimbili into ayicabangayo kuyena. Umuntu nje ongakholwa. Uthi cishe lo muntu uyisangoma noma uyinyanga. Noma mebo cishe lo muntu uyisitabane. Sekuyilezo zinto ezo2 ezifuna ukuma manje ngathi zi-identity yobuNazarete. Ekubeni ziyisitha sikaNkuluNkulu lezo zinto. Kungani? Kungani? Kungani lezi zinto zingagxekwa ema-platform afanele? Kungani? Ngoba mawusugxeka lezi zinto uyubukwe kabi njengomuntu omubi wanjani ohlakaza isonto kanjani uma ugxeka izinto uNkulunkulu athi akayifuni. Athe ongcono ngekho onzwe umuntu. Ongcono ngebe bikho umuntu esontweni kunokuthi kube khona lezi zinto. Kungani? Kungani bushibhisa ubuNazarete? Angazi bantwana benkosi, angazi noma kuyolunga. Ngoba lobu qembu obenzekayo inhloso yabo yikho ukushibhisa ubuNazarete. Ngoba kufuneki la khona uzokhulunywa khona ngomthetho kaNkuluNkulu. Yiwo lamadoda amathathu. Yiwo lamadoda amathathu ekuyokuthi makuthiwa kwenze ukuthi wona avuka athi cha ningakwenzi lokho enzani lokho. Nanga umholi cha asemfundo sifuna lo. Ngoba lo uzosivumela senze lezi zinto esizithandayo. Bantwana benkosi akekho umuntu ongavikela ubuNazarete ngaphandle kwamaNazarete. Ngiyazi ukuthi oquqabeni olukhona amaNazarete ayingcosana. Abaningi babo abantu nje abacashile abazofihla izono zabo, abantu nje abaze ebhizinisini bazoyishishinela, abantu nje. Nawe uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Angazi
bengafisa ukuthi ke kube khona nje amavolontiya azophuma aphume nje amathi qikelele noma ngabe kuluphi ugroup kulama factions akho aphume nje athi qikelele athi thina sizolwela ubuNazaretha uma nje ke kwavela into ethunaza ubuNazaretha soyihlasela leyo nto soyihlasela nje asinandaba ukuthi ubani uthini ngisho ngabe yasimanga kodwa sizoyihlasela leyo nto ngoba ithunaza into eyigugu kithi into eyigugu kobaba omkhulu bethu uma nje ngingaphunya nje kuthiwa nje sokhanda nje iforum noma kuzokhandwa nje imovement noma kuzokhandwa nje igroup angazi kuthiwani lento yama AfriForum njengento efana neAfriForum ukuthi nje sizovikela ubuNazaretha ezitheni zabo ukuthi nje uma akakwana into nje eveza isihloko so ikhanda lokuthi ithunaza ubuNazaretha leyo nto seyihlasele ngisho singaya kubaholi uqobo singama group afane ahlukene siyothi sicela usikhuzele lento ethunaza ubuNazaretha ngoba lento le yenza ukuthi njalo makuhamba umholi kuqhamuke nje imfundiso ezintsha esingazazi kulokho kuhamba qhamuka sekhulunywa izinto ongazazi uma ngithi ngangiphi mina ukukhulunywa lento ngoba phela ngisemncane nje kangako ngangiphi ukukhulunywa leyo nto yini kunalamadoda amathathu ahleli nje aboyatadisha ukuthi ke kambe ubuNazaretha sobuhlasela kanjani bantwana benkosi asimvikele ushembe bantwana benkosi asibuvikele ubuNazaretha ithina kuphela esiyithemba lobuNazaretha alikho elinye ithemba uNkulunkulu akanginako ehle ezulwini ezovikela ubuNazaretha ubuNazaretha uNkulunkulu engehle ezulwini ezobhubhisa labo abahlasela ubuNazaretha ngiyafisa ukuthi ke mhlambe abezwayo abasenawo nembezo obuNazaretha ke bebuke ukuthi lento ingenziwa kanjani ukuze kukwazeke ukuthi ushembe angabe inhlekise la ikhona angabi into yokudlala kuthiwe nje bukani wayethi wenzani into eyenziwa umuntu ayalunga yini ayenziwa umuntu uyalunga ngoba into kufuneka kube nomlungu phakathi kuze ilunge inkosi bosene kuzwile